Kulokhu-ke kangifuni umuntu ozoba sekhaleni lembe, emini iy'nxotho ozoba sekhaleni lembe. Angifuni namunye ozoba phambi kwami ngoba kanginanhliziyo, kanginazwelo, inhliziyo ikayisibuzi kumanje. Ngoba ngifuna ukuthi mase ngibajuqa naleya nja uDudu Mkhancala umhobholo esicabangela yena odwa eyathatha abazali bami ngalesa sikhathi ngiseyithwa selikhencisayo ungakabi nawo namandla okuziphindiselela. Ngiyibambele yona ngalezi zami izandla. Ngenxa umqoqoqo ngiyidliphila, ngimunca igazi ngilithimisela le kwalasha. Angibona neze umthelo wokufela amahhashi mina. Nanoma ubani uyazi ukuthi umuntu nomuntu masiphakamisela manje makuphuma ofezela bemhlaba ngokwakhe lokho. Isungile. Abangibiza masusa impesi mahhala mina. Bazongazi kahle ukuthi ngubani.